Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. EFF, DA, all small political parties combined did not defeat the ANC. Jacob Zuma did, coming out of the ranks of the African National Congress. Ababenza i-political party basikhupha endleleni asinayo opposition kule country. UZuma usifakela nje amanzi endlini nje sijongane naye. Kodwa kulungile kunjalo ku-right. Sanibonani. Hello, khuluma la uSecretary General we-ANC umnomzana uFikile Mbalula. Bengizibuza ukuthi kazi yini lengaka abayibangayo noZuma ngoba angeke abe ku press conference igama lika Zuma lingangeni nelika Floyd. Bengizibuza nje. Kodwa ke sengithole lama video ngase ngiyacaciseleka ukuthi hayi baphume nje emandleni baze baphoqeleka ukuthi manje ababe ingxenye yeGNU ingenxa kaZuma ngoba uZuma ubashaye bangakholwa eMpumalanga kwase KZN nase Gauteng ubashayile vele bayazi ukuthi ko Western Cape kubu CDA. Maye bengizibuza kule video ke ade khuluma kuyizolo ubizi MK party ngeStokvel wathi uZuma umuntu selfish yonke lento ayenzile uyenza wabeka imithetho evikela yena. Ngifisa singene lapho kodwa ke usho nawe ukuthi ubona kanjani wena lempi yakhe noZuma izophela kanjani le plan yabo nje wathi ba renew iANC manje ukuze bawine iKZN neGauteng neMpumalanga back. Mawucabanga izosebenza na ngizodedela yena futhi uMbalula akhulume la kodwa ngaphambi ngimdedele ngicela ungenze nansi favor like ivideo ucommente uyishare usubscribe kule channel ungajoina futhi le channel obe imember yayo iqala ku20 rand ngenyanga ukuze nathi sizokwazi ukuthenga equipment mhlambe sibe necamera yokushoota iyeke ukubonakala ithombe kanje nangu kuMbalula. Now we are scientific, we are guided by the material conditions that this situation, if we don't do anything about it, it will not assist the movement as a whole. It seems that Zuma Stokvel is imploding every day because he has brought his friends to the Stokvel and then and kick out people who work hard, who work for this party, formed it, believing in him. He kicked them out. That thing is getting exposed that it's a family arrangement every day. And we believe that at the end of the day, the ANC is going to survive and become even stronger. And ANC members will see some of them who left genuinely believing that Zuma ngumntu. They are going to see quickly that no, we're hoodwinked here. And where will they go? They are going to come back to the African National Congress. So we are really interested in strengthening the ANC. Our interventions are aimed at that. Is Zuma not a factor? He is a factor. We have admitted to you that among the factors that cost us in KZN is this one. Where have we said it is not? I don't know. It is this one. We have said that. Openly, we have admitted that this cost us. And it is in that context that we are responding to this particular factor. But it is important also that that factor extricated itself from us so that people can see it for what it is. Because for as much as he was here, people did not see him for what he is. They thought that he's a good man, Mubaba. But they see now, there's nothing Kubaba. Ubaba will dish you like you don't exist. Njengoba ke umzwile uFikile Mbalula ethi iStokvel lesi sikaZuma siyehlukana ubize kanjalo ke MK wathi iStokvel. Ngiyafisa kodwa ukuthi ngithi kumalunge MK party uma ezoqhubeka nokubanga ikhundla
nokunwephana njengoba bekwenzeka ngeviki eliphelile la ku-social media ukuthi makukhona okungenami kahle basukume batoyitoye noma kanjani izitha ze-MK zizojabula. I-MK iphazamisile kakhulu i-ANC. Ngakho uma kuneyingxabano kanje lokho kuyinika ithuba lokuthi ibone ukuthi sengabuye KZN. Angisho mina ukuthi akufanelanga ibuye kodwa ngifisa abantu base-KZN bakuthathe bakubheke ukuthi isizathu esenza ukuthi bathi siyayishiya i-ANC emveni kweminyaka ewu-30 ibusa sakhetha ukuvotela i-MK, abanye bavotela i-EFF kwakuyisiphi, futhi bazibuza ukuthi yini lezo kwenziwa i-ANC engayenzanga kwi-30 years. Angisho mtha engavotelwa cha, kodwa ngisho ukuthi kubantu be-MK njengoba nizwa kuplanelwa nina. Uma-ke nizozithambisa futhi nizolibala ukulwa nibheke ikhona kodwa ningasebenzeli ukuthi inhlangano iye phambili. Kubantu abamisiwe-ke ku-MK noma kungenalwazi lalo kodwa wonke ama-statement akaphuma ku-MK engiwabonile mina so far. Ngibone abawu-3 abamiswa makuqala unyaka kwachaza ukuthi isizathu yini baphula i-constitution. Kwaphinde kwamiswa laba abawu-3 abebemisiwe ngenxa yokufoja i-candidate. Bafaka i-candidate obekungafanele ingene kuMsunduzi ngiyacabanga municipality. Yagcina i-MK but iluzile lo municipality leyo ngoba kwakufuna kungena uMshengu wagcina kungene uSikhumbuzo. Labantu labo akuyibona benza lonto leyo bamiswa kwi-party. Ilawo bantu engibaziyo kodwa-ke nayi i-MK uma ngabe kukhona abantu abamiswayo kanti bayasukelwa njengoba esho uMbalula uthi cha lapha yana kusuka abantu besuka enhlanganweni zabo abanye basuka ku-ANC bojoin i-MK ngoba beyijethi iza noshintsho. Kodwa uma sebefike babajikela ngaphakathi ngoba bebeyijethi uZuma umuntu olungileyo. Ngifisa ukuthi-ke kumalunga e-MK uma ngabe lento iyiqiniso nayi i-MK ngokwayo ayishintshi ukwenza ngoba iyiqembu ebesiyitshela ukuthi thina lizoteka over ku-ANC ngoba kuyaqala kuwonke ama-political parties akabakhona nama-political parties akaphuma kuyo i-ANC ukuthi kuphuma i-political party ekwazi ukuphazamisa i-ANC ngale ndlela ephazamise ngayo. Manje-ke ngisho ukuthi kubantu be-MK uma bezozithambisa abantu abafuna ukuyibona i-MK ishone phansi ngamavoti ukuze kukhuphuke bona basebenza overtime. Basebenza nje overtime. Ngakho-ke abantu kufuneka bahluze kahle bacabanga ukuthi isizathu esenza ukuthi bavotela i-MK kwakuyisiphi bese bezama ukuhamba ngaso. Uma kukhona okungenami kahle khona ngaphakathi ku-MK abafuni indlela zokuthi bayibike ukunganami kahle kwabo kuyi-MK. Bekuyilokho nje ngoba bengizibuza ukuthi kahle kahle yini le bangwa kakhulu uMbalula noZuma ngoba la athola khona ithuba lokukhuluma akakhulumi kahle kodwa sengizwile manje ukuthi cha impi ukuthi i-MK uZuma iphazamisile i-ANC kakhulu yabenza ukuthi behle emandleni njengoba manje sebebusa ngokubambisana ne-DA namanye amaqembu ababambisene nawo ku-GNU. Ngiyabonga.